Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi esihamba phambili namhlanje. Indida kusho amahhovisi Endwedwe. Abakatholakala abanyamalale beyocwaninga. Kanti ke Zitholene Phezulu Undunankulu NEYASEMNGENI. Lezi ke izindaba ze1KZNTV uzifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umasipala waseNdwedwe usuzakalise ukudumala kokusho kwamahhovisi abesiza umphakathi neminye iminyango kahulumeni eyahlukahlukene okubalwa kwezokuthuthukiswa komphakathi kanye nowezasekhaya. Izolo ntambama aqhuba umlilo kulesikhungo esihlanganisa amahhovisi ehlukahlukene kwasha nemiqingo nempahla okuze kube manje ayikaziwe imbangela yawo. Leli ilona hhovisi lomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi Endwedwe bamshela njengoba kuvela ukuthi ikona la qale khona umlilo wasudlulela nasemahhovisi omnyango wezasekhaya. Phakathi kuleli hhovisi kusabonakala kushunqa intuthu kanti imiqingi eminingwane yabantu abaningi ishile nayo. Ngokusho kamasipala bathi mningi umonakalo wenzakalile lokho okubabuyisele emumva. At this point in time, umuntu ngiyakwazi ukuspeculate ukuthi what actually transpired. But all we know ukuthi umlilo uqale in this office there social development and then was spread across to Home Affairs to office laga Masipala wangenela kwi boardroom as you can see ukuthi ilokhozana these offices were actually gutted by this fire. So as I'm saying, so our offices that were destroyed with DSD, Home Affairs, the office la Masipala, but with the assistance, Sithole, kwa neighboring municipalities, Duguza, kubo Mkungundlovu, on top of the capacities in Sinayo, then we were able to curtail Ilokozana, the fire that was raging. Umkhwanazi uthokwa manje kakacaca ukuthi kube yini imbangela yomlilo kodwa ukushoka lo mlilo kuphazamisa izinto eziningi njengoba le ndawo isanda kuthuthukiswa kwaphinde futhi kwaphazamisa nogesi njengoba kwamanye amahhovisi kumanje ungakwazi ukuqhubeka ukusebenza ngenxa ukuthi ugesi usanenkinga emva kokusha kwalomlilo. Kusiphazamisa kakhulu abantu bakithi bazophazamiseka kakhulu ngokuthi kune disturbance kuma services as we speak. As you can see ukuthi Home Affairs umuntu adethi uzoza Home Affairs namhlanje ngiyasakwazi ukuza futhi ngiyasakwazi ukulekeleleka. DSD ama-files, there is a whole lot of information that was destroyed. So we are born ukuthi there are so many steps backwards esiwathatha njengamanje. We have to start afresh ukulungisa le ndawo and there is so much budget that has to be put in to get back to where we were. But on top of that, umuntu kufanele akusho ukuthi recently kade silokhozana kade siresuscitate le ndawo si reinvigorate ukuze abantu bakithi balekeleleke. So it's a very unfortunate situation ukuthi sekwenzeke this particular ordeal. Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulesi sifundazwe uzokalisa ukushaqeka mayelana nalesi sigameko. Siyafisa nje kakhulu ukuthi siqinisise abantu bakithi ukuthi umnyango uyazenza inhlelo zokuthi basizakale njengoba ke kuye kwalimala kakhulu ama-files athintekile kakhulu ama-files afana nalawa abantu abafaka izicelo ze-foster care grant kwaphinde kwalimala namakhompyutha amanye ama-files kade khona kuma-computers nawo alahlekile. Njengamanje umnyango wenza inhlelo uqinisekisa ukuthi yonke le information elahlekile itholakale kodwa abantu bakithi siyacela nje ukuthi bahambe baye nasemahhovisini aseduzane bazokhona ukuthi basizakale kwamanye amahhovisi kakhulukazi uqinisekisa ukuthi wonke lama files lawa akade ephethwe sonhlala kahle bayaqhubeka ukuwasebenzisa ukuwathola ukuze kukwazi ukuthi kuprocesswe ama applications wabo. Lesi sikhungo singaphansi kamasipala Endwedwe kanti amahhovisi kahulumeni akhokha irent kusona. Kumanje lo masipala uthi umlilo wayizolo uphinde waphazamisa nokusebenza kwamanye amahhovisi njengoba ugesi ungasebenzi
kodwa kumanje baphezu kwazi inhlelo zokulungisa. Indawo is center yamasipala. So what happens is ama departments then ayalisa ilokhuzana ispace ukuze renderishe that service, and then ethina sibanike izinto abayidingayo, ugesi, amanzi, yonke into space, and then this in that a particular basket, then bese bekhokha i-rent back to lokhuzana umasipala. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV uchannel 261 ngisebhamshele Endwedwe. Kusathungathwa izidumbu zabaziphilisa ngokuqoqo kusansimbi, ocwazi nokunye ngenhloso yokudayisa. Abadutshulwe babulawa bedutshulwe unogada esigamekweni esenzeke endaweni yokulahla imfucuza eVerelem eThekwini. Unkosi Ngiphile Ngwane ngomunye abathola ukulimala uthi babalelwa ngaphezulu kwe-15 abalimele, kwathi abathathu badlula emhlabeni kulesigameko esinesihluku esenziwe onogada sokubahlasela bengenzanga lutho. Kuxwayiswa ke ababukeli abazwelayo ngemfanekiso ezovela. Basathuka izanya abaziphilisa ngokuqoqa izinsimbi, amabhodlela akaplastiki, amakhalibhothi nokunye ngenhloso yokudayisa okubizwa nge-recycling kulandela isigameko esinyantisa igazi sokudutshulwa kwabendaweni yokulahla imfucuza eVerelem. Laba bathi ke kutheleke inkampani yonogada yabavimba ukuba bangangeni ngaphakathi, kepha bona bazame ezinye izindlela bangena nokulapho ke beyithole bedutshulwa yilabo nogada. Uqhamuka amabhunu amathathu nama-security amaningi agqoka izinto ezimnyama bavele bavulela ngenhlamvu. Bathi mabevulela ngenhlamvu baqale ngama-rubber bullets, bashaya ngama-rubber bullets. Emva kwalokho shuthi sazama ukungena ngomunye upotsho, sangena ngaphakathi. Ayisenza njani? Ayisekhipha ibhamu zangampela, asishange ibhamu zangampela. Kwalimala abantu abawu-3, oyedwa bamshaya ngamadonkipiri, wawa wasarenda. Wathi mese sarendile kwaqhamuka omunye wawa ama-security wakhokha isibhamu wamshaya kanje, wamshaya enhliziyweni, washona semtime. Lowo mzimba kuyimanje asiwazi. Omunye usisi abambulele naye asimazi umzimba sikakawutholi. Sithole umzimba woyedwa esimbonile la bemgqibe khona ngokuthi kuvele amateki akhe, sasola ukuthi angathi umuntu lo. Ngokuthola kweziko lezindaba, le nkampani yonogada inezinsuku ezintathu iqalile ukuqapha kule ndawo engaphansi kamasipala iTheku. Laba bathi ke ukubaphatha kabi ukunqatshelwa ukuxosha lokhu abayiphilisa ngakho, kwazise phambilini inkampani ebiqapha ibibanika isikhathi sokuba baxoshe. Bathi ke kungamampunge ukuthi bavimba amaloli asuke ezochitha imfucuza okubikwa ukuthi ezigamekweni zaphambilini umshayeli weloli waze ke wakhonjwa ngesibhamu. Mina njoba bengidubulile bengingekho nangaphakathi, bengingakangeni ngisho ngaphakathi kwefence. Base basidubula ke bathi asisafunakali ngisho nanokuthi singene ngaphakathi lapho edampini. Kodwa siyabuza ukuthi ingobani singafunakali singene ngaphakathi, ngoba amanye ama-security ayesivumele ukuthi singene ngaphakathi edampini, asinike leso sikhathi, siphinde nathi siwanike isikhathi sawo ukuthi asebenze. Ingani nina nithi asisafunakali inhlobo ngoba siphila khona lana? Sibalekele ukwenza izinto ezifana nobugebengu. Hayi bavele basiqulela ngenhlavu. Akusilona ngempela iqiniso ukuthi siyawavimbela amatraki. Amatraki siyawalinda achithe bese siya kudoti. Laba abasebenzisa imishini yokugugula, mase befuna ukugugula siyabadedela abagugule. Shuthi indlela yokuvika ngathi ukuthi bathi sigibela amatraki siyawavimba. Ngeke sikwazi ukuthi siwavimba amatraki ngoba vele asuke ezosichithela udoti lo esiphila ngawo. Njengamanje kumisiwe ukusebenza kwalendawo, kanti okhulumela amaphoyisa esifundazweni usiqinisekisile lesi sigameko ethi abasolwa abayisishiyagalombili bathathiwe ukuyohlonywa ngemibuzo kwagcinwa ke nezibhamu zabo ukuze ziyohlolwa. Police in Verelem are investigating charges of murder and attempted murder following an incident in which 18 people were reportedly shot at a dumping site in Buffelsdry on Wednesday, July 12. It is alleged that the victims were at a dumping site when they were chased
and allegedly shot at by security guards. Reports further indicate that a 29-year-old man was declared dead at the scene, and the other 17 victims were taken to hospital with gunshot wounds. 8 people have so far been taken in for questioning, and their 11 firearms have been seized. The firearms will be subjected to ballistic testing. NEYASEMNGENI.1KZNTV, kubikuntomkhona Mvubu, eThekwini. Babhekene ngeziqu zamehlo uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal nemeya kamasipala uMngeni. Lokhu kuza ngemuva kokumenyezela kwembizo kaNdunankulu noMusa Dube-Ncube ezobanjelwa empophomeni. Imeya kamasipala uMngeni uChris Papaz ushaya phansi ngonyawo uthi imbizo angeke iziyenzeke enkundleni yezemidlalo ngoba usehlele imidlalo yebhola lezinyawo futhi ke uthi kwenzeke ingijwe ikhwebu ngesikhathi kuhlelwa imbizo. Ayaqhubeka amalungiselelo embizo kaNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube ezobanjelwa enkundleni yezemidlalo empophomeni, kanti njengamanje selifakiwe itende. uDube-Ncube ephawula ngalolu daba kuleli viki wabeka kanje: Siyafisa ke futhi ukuthi sikubeke la obala ukuthi sisibonile istatement esikhishwe ngumeya waseMngeni umeya uPapaz lapho esicabanga ukuthi uyaziphuphela nje umntaka Papaz ngokuthi athi kukhona ukungenelela kwaHulumeni okungekho emthethweni. Simphendulile ke naye ukuthi cha, uHulumeni akaqala ukuba nezimbizo lapha KwaZulu-Natal. Ngikhuluma nanje ngesonto edlulile umongameli ube nembizo lapha ya othukela sihlangene nabo bonke omasipala. Kanti kusuke izidubedube ilanga seliyozilahla konina namhlanje ntambama, umphakathi usola imeya yomngeni uChris Papaz ngokushayisa ilungu lomphakathi kophoqa ukuba kubizwe abezimo eziphuthumayo. uPapaz yena uyakuphika lokho, kanti ukhiphe umbiko othi uzovulela izisebenzi zikahulumeni icala ngokuphula umthetho ngokungena enkundleni ngaphandle kwemvume. The Umngeni municipality notes with serious concern that officials from the office of the KwaZulu-Natal Premier, Honorable Nomusa Dube-Ncube, have entered a municipal facility without the correct authorization. This constitutes a criminal offence. The Umngeni municipality is now proceeding towards legal action on an urgent basis. Kanti uDube-Ncube wathi izimbizo kade kwasa bezibamba. Siyafisa nje ukuthi umeya agweme ukucabanga ukuthi mhlawumbe uMngeni njengomasipala mhlambe usengawuthatha njengokuthi idolobha lakwaPapaz. Akulona idolobha lakwaPapaz, kodwa umkhandlu kaHulumeni ongumkhandlu wabantu okuwukuthi nathi njengoba siyingxenye yeSouth Africa, uma ngabe umongameli ezokwenza imbizo noma ngabe isifundazwe sizokwenza imbizo noma kumuphi umasipala noma kuyiphi ward, sonke fanele sibambisana ngoba inhloso yethu ekugcineni ukuthi kusizakale imphakathi, ukuthi sisebenzisane njengalohulumeni ukuze abantu bakithi bakwazi ukuzibona impilo zabo zishintsha. Lembizo izokwenzeka lapho umasipala oMngeni ozoba khona nemidlalo yebhola lezinyawo. Kanti uPapaz ukhiphe istatement wathi zikhona ezinye izindawo empophomeni uNdunankulu angaya kuzo abambe khona imbizo yakhe, hayi kuleya nkundla. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube, ngisempophomeni eHawiki. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuye ezitolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Indida kusha amahhovisi Endwedwe. Abakatholakala abanyamalale beyocwaninga. Kanti ke zitholene Phezulu Undunankulu NEYASEMNGENI. Umongameli weqembu le-African Economic Freedom uSifiso Mthethwa uthi sebekulungela ukungenela ukhetho likazwelonke ngonyaka ozayo njengoba sebebhalisile nakwikhomishana engamele ukhetho kuleli IEC. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba uNyambose ukugcizelela ukuthi bona babeka phambili inkululeko yabantu kwezomnotho. Inkululeko kwezombusazwe eNingizimu Afrika inika noma ubani ithuba okanye igunya lokubasungula iqembu lakhe lezepolitiki okanye avotele noma yiliphi iqembu alithandayo. Nalowo beyilungu le-EFF uSifiso Mthethwa usesungule iqembu lakhe i-African Economic Freedom
nathi selikulungele ungenela ukhetho lukazwelonke nokulindela ukuthi lisingathwe ngonyaka ozayo. Iqembu liqalile this year sesirejistile ku-IEC siredi ngonyaka ozayo ukuthi sizongenela ukhetho. Ama-by-election asangavela nje from now sesingakwazi ukuthi siwangenele. Inhloso yaleli qembu ukuzonikeza abantu inkululeko ngakwezomnotho njengoba kubuye besacindezelekile ngokusho kwamengameli waleli qembu umthethwa. Injongo ke ye-African Economic Freedom kube ukuthi amaqembu emaningi ekhona kodwa kunombuzo khona eSouth Africa noma eAfrika yonke ukuthi ngo-1994 sayithola inkululeko yezepolitiki but eyezomnotho inkululeko asikaze siyithola. So into ke ekhalisa kakhulu abantu bafuna ukuthola inkululeko yezomnotho because politically sikhululekile kodwa emnothweni asikhululekile. Usekela mengameli waleli qembu uthi abantu bakuleli abavotele leli qembu ngoba bafuna ukuletha zonke lezo zinto ezihlulela lamaqembu akhona ngaphambilini. Ngiyabakhuthaza kakhulu abantu ukuthi bavotele i-African Economic Freedom nakuba iqembu elisha kodwa iza nomehluko wezinto ezintsha kulezi zinto amaqembu akade vele khona abekade ezenza. Njengoba nje uma ukhuluma nge-African Economic Freedom thina eyethu inhloso kwezemfundo sifuna a decolonized free education. Kanti leli qembu liveze ukuthi likhombisa ukudlondlobala kuzona zonke izifundazwe futhi lizimisela ukuba yiqembu elizogxila esifundazweni esisodwa. Kuyiqembu elisungulwe KwaZulu-Natal njengoba ethe upresident wethu uSifiso Mthethwa lisungulwe kuwo lonyaka ngoFebruary. Kodwa kuthe ngoJune bese li-establishe ama-structures kuwo wonke ama-province o-9. Njengamanje nje la khona kuyikhona la lehamba khona phambili ngoba upresident wethu uhambela onke ama-province esebenza. Uma uye Limpopo sinamalungu amangalisayo khona, uye Gauteng sinamalungu amangalisayo khona, eMpumalanga naKwaZulu-Natal nase-Western Cape. Kulindele ukuthi isikhulu isibalo samaqembu ezepolitiki azongenela ukhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube usexwese umphakathi ngobungozi bokungena ngodli ezakhiweni zikahulumeni okuhloswe ngazo ukuba zihlinzekwe abantulayo. Esithangamini sabezindaba uNcube uveze ukuthi bakhathazekile ngesenzo somphakathi wakwaDukuza ongene ngongenhloso ezakhiweni zase-Rock Park kanti okubakhathaza kakhulu ubungozi obungase benzeke kwazise kazikaqedwa ngakho-ke zingawa noma nini. Ngemuva komhlangano wesigungu esiphezulu nalapho bekudingidwa ngezithinta isifundazwe Undunankulu wakwaZulu-Natal ubambe isithangamini nabezindaba nalapho egxeke isenzo somphakathi wakwaDukuza sokuzingenela ngokungemthetho ezakhiweni ezingakaphothulwa. Siyagxeka ukuthi abantu bangene ezindlini ngokungekho emthethweni ngoba kakhulukazi leya project ekuthiwa iRocky Park leza zindlu azikaqedwa. Uma ngabe kungaba khona abantu abalimalayo lapha leza zindlu futhi bashilo abasibhekelayo onjiniya ukuthi leza zakhiwo kuyizakhiwo ezingawa noma nini ngoba kukhona ngisho indonga ezingaqediwe. Manje uma sizokuvumela ke ukuthi abantu bangene ezakhiweni ezingaphephile kungaba yiphutha kakhulu kuthina ngoba uma kungaba khona okwenzakalayo siyazi ukuthi abezendaba nabo umphakathi bangasigxeka ukuthi yini esayenza njengohulumeni uma ngabe abantu sibabona bengena ezindlini okungafanele bangene kuzona kakhulukazi ezindlini ezingaqediwe nezindlu ezinobungozi. Phakathi kokunye okukhulunywe kulesi sithangamini nabezindaba isihlava songqongqoso kwamaloli esibhekene nakulolonke elakuleli njengoba nakulesi sifundazwe kukhona ashisiwe. Undunankulu ovezeke ukuthi banezingxoxo nongqongqosha behlukene ukuzama ukuqhamuka nesisombululo ngenhloso yokugwema okwenzeka ngonyaka u2018 nalapho ke isifundazwe sayithola silahlekelwa umnotho ngenxa yalokhu. Njengoba kulindeleke kuvulwe izikole ngeviki elizayo udaba lwenkinga yokuphakelwa kokudla abafundi ezikoleni isizuba umlando. Bonke laba abasebenza ukuletha ukudla bakhokheliwe ngoApril nangoMay nangoJune. Yebo bakhona abangakakhokhelwa mhlawumbe uJuly noAugust ingenxa yokuthi imali lapha
kumcwaningi mabhuku kufanele kuqala zibhekwe ngaphambi kokuthi abantu bakhokhelwe. Kodwa siyaqinisekisa ukuthi bonke abantu bazokhokhelwa izimali zabo ngokusheshsha. Sifisa ukuthi isiqinisekise umphakathi ukuthi cha, inkampani ekuthiwa uPhasina ayisasebenzi nohulumeni, ngoba nayo inkampani yabona ukuthi kukhona lapha engenzanga khona kahle, yasicela ukushenxa ngokwayo. Umphathiswa wethu usebenza nomnyango wezezimali ukuthi kubhekwe ukuthi ngabe yini uPhasina ayiletha, nanokuthi ama-invoice akhona ngabe ngama-invoice afanele akhokhelwe yini. Angeke umnyango noma uhulumeni ukhokhele ukudla okungekho esimeni. Lokho siyafisa ukuqinisekisa, ingakho umphathiswa engakakhokhi ngisho isenti. Njengoba kuhlangana iminyaka emibili kwaba nezibhelu, Undunankulu uncume ukungenelela kahulumeni emabhizinisini abe ekhahlamezekile ngenhloso yokubuyisela esimeni. Udaba lokuhamba kagesi okuhleliwe nakho akusalanga ngaphandle, njengoba kuveleke ukuthi kunohlelo olusha oluzomenyezelwa okuhloswe ukuba lihlomulise ikakhulukazi indawo engakabe nawo ugesi esifundazweni. Siseney'ndawo eziningi ezingenawo ngisho ugesi, ngaphandle nje kokukhuluma ngocimicimi, kodwa sisakhuluma ngokuthi kusekhona indawo lapho kusafanele ukuthi uyofakwa khona ugesi kubantu bakithi, okuyinto ke esijabulele ukuthi usithembisile ungqongqoshe ukuthi cha, sekukhona ngisho i-technology ke manje ekufanele ukuthi thina siqoke indawo esibonayo ukuthi zindawo mhlambe ezisemakhaya noma zindawo ezikude okuzothatha isikhathi ukuthi sifakele ugesi, ezizobe sezifakelwa ke lokhu okuthiwa i-portable energy. Siyayibona ke lama energy ayasetshenziswa umhlaba wonke emazweni athuthukayo, banazo lezi zinto engikhuluma ngazo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ziphodla umlilo zakhamuzi zasezingxenyeni ezahlukahlukene zesifundazwe KwaZulu-Natal ngesinqumo senkantolo yomthethosisekelo sokuthi loyo wabengumongameli wezwe uJacob Zuma kufanele abuyele ejele. Le nkantolo inqumo ukuthi ukukhululwa kwakhe ngoshwele wokugula kwabe kungekho emthethweni. Izakhamuzi ke zalesifundazwe zithi uNxamalala usekhule kakhulu kuba ngabuyele ejele. Ngizocela nje esihloniphe inkantolo lephethe isinqumo lesokuthi uZuma imbusele ejele. uZuma ngeke kwazi ubuyela ejele. Kuningi ngabaya kulungisa okungalungile. Ugesi asinawo, amanzi asinawo, ama-truck ashayelwa amagwelekwele. Ingabe balungisa zonke lezo zinto. Babhizinye nomsholozi. Hayi zizokhala bafethu, ayikho into esizoyenza. Zizobuyela impela kusho ukuthi uZuma mangena ejele. Ziyakhala futhi. Sishaya kwasani. Olwami uvo luthi angihambisani nokuboshwa kaZuma. Okoqala uZuma usemdala. Okusemqoka kakhulu uZuma ayikho into ayingayenzi wayeyenza. uZuma uholelwe enkantolo nje ubuZuma wayelwa neqiniso. Laba bathi akaye enkantolo laba bangahambisani neqiniso. uZuma wayelwela iqiniso. Kumanje nje kubiza izinto khanjelwa wogesi kwenyuka yonke into siyahlukumezeka sisafarishekile eSouth Africa. Lo nothi uZuma akabuyele enkantolo akube uyena ke ovuzo yenkantolo ngale kwalokho impela zizokhala ngomuntu oyedwa nje lokho igqugquzela ukuthi uZuma akabuyele enkantolo. Sesikhathele nje uNxamalala usethe ukuthi khula ngokweminyaka yakhe. Baningi abamdinga noma abadinga nje ukululekwa uye. Funeke ngabe sesithi manje sicela nje uncedo kuyena. Sicela nje izinto ezimayelana nokuhlakanipha kwakhe nobuhlakani bakhe. Siyamdinga njengomuntu owakwazi ukuzabalaza waze wacishe wafela emzabalazweni efela lona lelizwe lelinamhlanje. Angikholele ekutheni liyamhlonipha maselenza kanje. Nalamalungelo esesinawo namhlanje sesiyawanyathela masikwazi ukuthi simbophe. Ukukhuluma iqiniso ngasho ukuthi isinqumo esingekho right. So ngokubukelela mhlambe isimo izwe edlule kusona after uZuma deboshiwe. So zibe ningi izinto ezimile, so umnotho wezwe ngasho ukuthi ucekeleleke phansi kakhulu since sidlule esimeni selooting. After ilooting ama prices anyuke kakhulu ezitolo. Kwabanzima kubantu mhlawumbe abangasebenzi ukuthi beafford mhlawumbe according to ama grocery kanje uyabo. So esinye sesizathu ke kumina ezinkulu ukuthi ngeke ngakwazi ukuthi ngivumele ukuthi mhlawumbe ngithi isinqumo esiright ukuthi uJacob Zuma ngabuyela ejele. Bonke abahleli lapha eParliament
ukukhohlakala bayakwenza kusiyeni Zuma yedwa wenza ukukhohlakala kodwa bona baboshiwe eke siqale phansi nje ngithi ngisho uChrisani wabulawa wayekuyena wayezophathiswa wabulawa asazi ukuthi ubani wethume lo mlungu wathi owambulalayo kusabathu wayethunyike kodwa kaboshwa umuntu namanje owayethume loyo umlungu loyo neimali ziyadliwa abantu bonke nakho nje ephalaphala akuvumele umthetho wazovumelekile ukuthi kube khona imali ehlala endlini eyisamba uyaboshwa ungatholakala nenqwaba imali ehlala kodwa asazi ukuthi ubani wagcina eboshiwe ngokuhlala kwemali lapho. Ake siphinde siye ezitolo sihlangabeze masibuye. Asiphinde sikubingelele sikwamukele futhi ungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili. Indida kusho amahhovisi Endwedwe. Abakatholakala abanyamalale beyocwaninga. Kanti ke Zitholene Phezulu Undunankulu NEYASEMNGENI. Asikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli libiza u17.99 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.59 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.16 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$1,956.31 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$81.36 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi loyo wabe ekade engunozinti we-Orlando Pirates uJackson Mabohwana angase asayine neqembu lasenyakatho neKwaZulu Natal iRichards Bay FC. Lo nozinto oneminyaka engama-35 ubudala wagcina esemabhukwini eBlack Leopard ngesizini eyedlule njengoba sekuvela lembiko yokuthi ke angase aqhamuke kuma-Rich Boys njengoba kuthiwa ithimba labaqeqeshi ligculisekile ngelikubone ejimini kuyena. Lo nozinti ke usedlale imidlalo engaphezulu kwekhulu kumaqembu esizwe kusukela kwisigaba ezincane kuze kuya kulezi eziphezulu. Ake sikubhekele isimo sezulu. Zulu mnyama undlela zemhlophe ziyaguqa ke lezi zihlangabezana kanjani futhi kusasa ngase isikhathi esifanayo.